Our political circumstances bother me. The fact that we are regarded and defined as a previously disadvantaged community is a thorn. Here, I'm not talking about the government. I am talking about individuals. I think we should be defined by what we are made of and not our physical, our financial, our political, our psychological, if that is possible, circumstances. Remember, the same boiling water that softens a potato hardens an egg. I take it is based on the fact that how far an individual is prepared to go. Sanibonani balingane mabhungu namajiji. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sidingida umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Ukufa KukaShaka obhalwe ngu-Zondi. Sizohlaziya sicubungule sichaze umbuzo omude inkomba noma uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa umsebenzi womlandi. Njengenjwayelo sizobhala isihloko ngosonhlamvukazi esithi umsebenzi womlandi. Seqe ulayini sibhale igama elithi isingeniso. Kwazise leli phepha lesibili siphoqelekile ukuthi silibhale igama elithi isingeniso nelithi umzimba nelithi isiphetho. Uma kungenjalo asizukuwathola onke amamaki angama-25. Sizothi singaqeda ukubhala igama elithi isingeniso seqe umugqa bese siqalisa ngalolu hlobo. Umlandi ngumbhali noma ngumxoxi wendaba. Umlandi walombhalo wobuciko othi Ukufa KukaShaka ngumlandi wesibili. Lo mlandi nguyena osethulela indaba. Kodwa indaba thina siyizwa ngabalingiswa noma ngabadlali. Okuchaza ukuthi umlandi wethula indaba yakhe ngenkulumo mpendulwano phakathi kwabadlali noma ngenkulumo kayedwana. Umlandi unemisebenzi emihlanu. Uyalandisa, usixhumanisa nabalingiswa, uyayiqondisa indaba yakhe, uyangenelela, wethula amaqiniso. Ngakho-ke indaba yakhe siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Mlingani wami nawe mfundi, uma ngabe usuqedile ukwenze njalo, weqe umugqa ubhale igama elithi umzimba. Emzimbeni uzoxoxa ngomsebenzi womlandi bese sishilo ukuthi 5. Umlandi uyalandisa. Ukulandisa ukuxoxa indaba kusukela ekuqaleni uye phakathi nendawo uze ufike esiphethweni. Mlingani wami nawe mfundi, okuhle ngemibuzo emide ngezinkomba kanye nezimpawu zokuhlaziya ukuthi ziyathelelana. Lenkomba ethi isakhiwo iyathelelana nomsebenzi womlandi othi umlandi uyalandisa. Ngoba phela isakhiwo indaba kusukela ekuqaleni iye phakathi nendawo ize ifinyelele esiphethweni. Nanoma singaphenduli ngalolo hlobo, siyaye sithi isakhiwo sithinta okuthathu: isethulo,
umzimba nesiphetho. Phela isethulo leso isekuqaleni kwendaba. Umzimba yimaphakathi nendaba. Isiphetho isekugcineni kwendaba. Qaphela-ke mfundi nawe mlingane ukuthi njengoba isakhiwo kuyincwadi yonke, lapha kulindelekile ukuthi ubhale konke okushiwoyo, kodwa uzothi qaphu qaphu. Ake sibone ukuthi mina-ke manje ngizoqalisa kanjani. Umlandi usethulela iqhawe, ummeleli, umlingiswa osemqoka novelele, oyinkosi uShaka. Inkosi uShaka ibhekene nenkinga yokuvukelwa esiswini ngubabekazi wayo uMkabayi, ehlohloloza ebambe ngesidlozana umntwana uDingane ukuba ahlasele inkosi uShaka ayisoconge. Lamazwi athi umbango silo usuka emlotheni, ashiwo nguDingane, ayisisusa sodweshu, aphinde abe yisu lokubikezela, abikezela ukuthi inkosi lena iyokwenzakaliswa ngumndeni wayo. Le ndaba yenzeka esigodlweni senkosi uShaka, isikhathi sasemandulo, ngoba le ndaba ingumlando. Isimo sishubile asisihle. uMkabayi uyakhononda uthi izintombi seziphenduke imijendevu. Kwazise izinsizwa azisenaso phela isikhathi sokuqomisa, zihlala zisempini, ngakho-ke zitheniwe. Usesho nokuthi imizi seyaphenduka amanxiwa. Ukubhebhetheka kodweshu sikubona ngenkathi ubabekazi uMkabayi nenkosi uShaka bedingida udaba lukaNonkenkeza. Inkosi ifuna ukumjezisa, ifuna kuchitheke igazi, kanti uMkabayi yena uthi kungelunge ukuthi uNonkenkeza abekwe icala ngaphandle kobufakazi. Isenzo sikaMkabayi sokuphinda amazwi kaDingane yiso kanye esibhebhethekisa udweshu ngenkathi esethi umbango usuka emlotheni. Isiqakaqaka. Inkosi ifuna ukushakazisa izwe, kodwa umngane wayo umbopha akavumelani nayo. Umbopha usethi inkosi yinkosi ngami. Lokhu kuchaza ukuthi inkosi uShaka ingakhohlwa ukuthi njengoba isesihlalweni kufanele ilalele imiyalelo yesizwe sayo ukuze singadlubulundeli. Ubabekazi wenkosi uShaka naye uyaphinda futhi uthasisela kulamazwi ayewashilo ekuqaleni. Uyayisongela inkosi okwesibili, uthi inyathi yehlulwa yithole. Mlingane wami nawe mfundi, ngizokuma lapha, hhayi ngoba usuphelile umsebenzi womlandi obizwa ngokuthiwa umlandi uyalandisa. Cha, ngizokuma ngoba sesikhombisile ukuthi kwenziwa kanjani. Usuzoqhubeka-ke nawe ukuze nawe phela ubone ukuthi lokho okushiwoyo uyakuzwisisa na, uyakuqondisisa. Uzoqhubeka uze ufike ekugcineni. Ake sithathe omunye umsebenzi womlandi. Umlandi usixhumanisa nabalingiswa. Lo msebenzi womlandi lona uyathelelana
nenkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Khumbula mfundi nawe thisha, lapha asiphenduli umbuzo othi ukuvezwa kwabalingiswa. Siphendula umbuzo othi umsebenzi womlandi. Ngakho-ke sizothi qaphu qaphu. Bengizokhetha nje abalingiswa abathathu. Abalingiswa bavezwa ngezenzo zabo, ngezembatho zabo, ngamazwi abawashoyo, ngamagama abo. Bangaphinde bavezwe ngabanye abalingiswa. Inkosi uShaka, lona ngumlingiswa obalulekile ngoba ungummeleli. Ungumlingiswa osemqoka, ovelele, omkhulu, uliqhawe. Lo mlingiswa wethulwa avezwe ngabanye abalingiswa. Uvezwa ngubabekazi wakhe uMkabayi. uMkabayi uveza inkosi uShaka njengomuntu owesatshwayo. uMkabayi akasabuthi quthu ubuthongo, njalo phakathi kwamabili. Nguye loya ecathama eya elawini likaDingane ukuze ayomhlohloloza ukuba basoconge inkosi uShaka. uMkabayi uveza inkosi uShaka njengomuntu ononya, ongafuni ukuba uZulu aphile impilo ejwayelekile. Uthi izintombi nezinsizwa zizosithathaphi isikhathi sokuthi ziqomisane ziphinde ziganane, ngenxa yokuthi izinsizwa ziyabuthwa njalo ziye empini. Ubeka athi izinsizwa zitheniwe, izintombi zijendevisiwe. Sekusele amakhehla nezalukazi, abantu abangenawo amandla okukhulisa isizwe sakwaZulu. Inkosi uShaka ivezwe njengomlingiswa ohlakaniphile, ofuna ukubumba isizwe esisodwa esizobuswa inkosi eyodwa. Ake ngichaze ukuthi kukhulunywa ngani lapha. Ngesikhathi kubusa inkosi uShaka, bekunemingcele. Isizwe siklaywe ngokwezibongo. AbakwaMkhatshwa noma abakwaLanga bebuswa inkosi uZwide. AbakwaMthethwa bebuswa inkosi uDingiswayo. AbakwaHlubi noma abakwaHadebe bebuswa inkosi uHlubi. AbakwaZulu bebuswa inkosi uShaka. Inkosi uShaka ibingazwani nalemingcele, ibifuna kube nenkosi eyodwa ezobusa abantu bayo. Ukuhlakanipha kwenkosi uShaka buphinde buvezwe ngenkathi abelungu befuna ukuthi banikezwe izwe elingelabo. Yingakho nje inkosi uShaka ilayela uHlambamanzi oyisithunywa sakobelungu ukuba aphindele emuva ayobuza abelungu ukuthi lapho bevela khona yilowo nalowo unezwe lakhe yini. Inkosi uShaka ivezwe njengomlingiswa othanda ubumbano nobulungiswa. Inkosi ifuna kube nokuthula nothando. Yingakho nje ibuzonda ubuthakathi nobusela. Iyawazonda amanga nokungabekelani unyawo. Ayizwani nabantu abadala uthuthuva nenzondo
phakathi kwabantu bayo. Amazwi enkosi uShaka athi izwi likaShaka, izwi likaMvelinqangi, aveza inkosi uShaka njengomuntu oziqhayisayo futhi ogabisa ngamandla akhe. Umlingiswa wesibili nguDingane. Lona ngumlingiswa obalulekile ngoba uvezwe njengomlingiswa oyimbangi. Ubangisa inkosi uShaka ubukhosi bakwaZulu. Lo mlingiswa uvezwe njengomlingiswa olifuzile igama lakhe. Igama elithi Dingane lisuselwa ebizweni elithi ukudinga. Ukudinga ukufuna into ethile. UDingane useyabufuna ubukhosi, kwazise uMkabayi ongubabekazi wakhe naye uyamnunusela, uyamgqugquzela ukuba kubulawe inkosi uShaka ukuze uDingane athathe ubukhosi. Amazwi kaDingane amayelana nokuchaza igama lakhe amveza njengomlingiswa ongalithandisisi igama lakhe, olibukela phansi igama lakhe, futhi ocabanga ukuthi igama lakhe linesici. Uthi leli gama lichaza umuntu odingisiwe, ngakho-ke limfanele ncamashi lona azalwa naye oyinkosi uShaka, ngoba yena nomfowabo uMhlangana bakhula kahle phakathi komhlane nembeleko, kanti inkosi uShaka yadingiswa isencane ngoba uyise wayo uSenzangakhona noma ubaba wabo wadingisa uShaka esemncane eyinkosana. Siyazi sonke ukudingisa ukuxosha umuntu ekhaya lakubo okungamenza noma kumbangele ukuba eswele. Kwabanjalo-ke nakunkosana uShaka. Amazwi kaDingane esibili amveza njengomuntu owesabayo, onovalo entanyeni njengexoxo. Lawa mazwi athi, hawu ngazobulawa okajama, wangibophela itshe wangiphonsa esizibeni, uze wakhetha mina kubo bonke aboselwa ngani. La mazwi aveza uDingane njengomuntu oligwala, wesaba ukuqhathwa nenkosi uShaka. Uyazi ukuthi alufakwa, uyazi ukuthi iliqhawe, kungenzeka yena angaphumeleli. Mlingane wami nawe mfundi, nawe-ke usungazikhethela umlingiswa noma umdlali wesithathu. Mlingane wami nawe mfundi, usubonile ukuthi kwenziwa kanjani. Nawe usungazikhethela owakho umdlali noma umlingiswa omthandayo. Ungamveza ngegama, ngezevatho, ngamazwi, ngezenzo noma angavezwa ngabanye abalingiswa. Sizodlulela emsebenzini womlandi wesithathu. Umlandi uyayiqondisa indaba yakhe. Indaba yakhe ingayinde, ingayimfushane. Sibona ngani ukuthi indaba yinde? Sibona ngenani labalingiswa. Siphinde sibone ngokusetshenziswa kwezinto ezingelingiseka enkundleni yokudlalela. Uma sithi umlandi uyaqondisa, sibheka ukuthi kungalula noma kungalukhuni
ukuthi le ndaba idlalelwe enkundleni yokudlalela. Uma kulukhuni sithi indaba yinde, sithi le ndaba iyanensa. Zizathu zini ezenza ukuthi sithi ukudlaleka kwalomdlalo enkundleni yokudlalela kulukhuni, kuyanensa, kungathatha isikhathi eside? Sisho ngoba lo mdlalo unabadlali abangenawo amagama, yilaba abalandelayo: isigijimi kanye nenceku. Ake uthathe ngeso lengqondo, ungabona ngani ukuthi manje lapha enkundleni yokudlalela kungena isigijimi, lona-ke useyinceku-ke lona, or nguyena nceku-ke lena. Kuba lukhuni, kwenze ukuthi umdlalo unense futhi uthathe isikhathi eside. Okunye okufanele sikuqaphele, kungasididi ukuthi abadlali balomdlalo bayishumi. Ake sibabale: Inkosi uShaka, uDingane uMhlangana, uMkabayi kaJama, uMbopha, uJeqe, uGqayinyanga, isigijimi, inceku, uhlamba amanzi. Bekufanele ukube lo mdlalo lo uyadlaleka enkundleni yokudlalela, kulula ukuwudlala, bekufanele ngabe awunensi, uyashesha. Kodwa ngenxa yokuthi kuphinde kube nebutho noma namabutho empi alandelayo, ibutho lamakhehla, ibutho uMgqumanqa, ibutho uFasimba, ibutho lamawombe. Ibutho ngabantu abalwela isizwe. Kuye kuthathwe abantu noma izinsizwa ezazalwa ngonyaka othile kuye onyakeni othile. Mhlawumbe kubuthwe izinsizwa ezazalwa ngo-1990 kuye ku-2000. Cabanga ukuthi bangakanani abantu abazalwa eNingizimu Afrika ngalowo noma ngaleyo minyaka, bese kuthiwa bonke labo bantu labo abangabafana sebezobuthwa besengamabhongu ukuthi bayolwela isizwe sakwaZulu. Ake sibathatheke labo bantu labo, sibagibeze-ke manje, sesiyabakhweza-ke manje enkundleni yokudlalela. Phela kusho ukuthi inkundla vele ingadilika iwe bhu, wena owabona i-earthquake. Lo msebenzi womlandi othi umlandi uyayiqondisa indaba yakhe, uyathelelana nombuzo omfushane, inkomba nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yisivinini. Ngakho-ke besingathi isivinini salomdlalo siyanensa. Umsebenzi wesine, umlandi uyangenelela. Lo msebenzi womlandi uyathelelana nombuzo omude nenkomba nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Iyini imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela? Ngamagama abhalwe ngefonti ehlukile aphinde afakwa kubakaki. Imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela iyathelelana nesizinda. Sizokwenza isibonelo. Ngekhasi lesibili kunamagama abhalwe ngefonti ehlukile umalutsheki athi: uMkabayi uhlezi noDingane elawini lakhe. Izinduna ziphandle kodwa ziyawuhosha umoya. Umlandi uyangenelela ngokusebenzisa lawa magama abhalwe ngefonti ehlukile.
Lawa magama ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Lapha sethulelwe indawo kuselawini likadingane. Indawo yingxenye yesizinda. Umsebenzi wesihlanu. Umlandi wethula amaqiniso. Le ndaba siyayikholwa ngoba ixoxwa nguye. Umlandi wethula iqiniso elithi abantwana besende elilodwa bangalwa. Sesiyakholwa ukuthi umlandi ubeqinisile ngenkathi ethi umbango usuka emlotheni ngoba nangu Dingane nomfowabo uMhlangana bayahlangana ngenkosi uShaka bafuna ukuyenzakalisa. Nangempela vele bagcina beyibulele. Umlandi wethula iqiniso elithi abantu abangabangane ngesinye isikhathi abathembekile. Sesiyakholwa ukuthi uzungu ungakhelwa ngabantu osondelene nabo. Sesiyakholwa ukuthi umbopha lona uyingozi. Ngenkathi ethi inkosi yinkosi ngami ubeqinisile ethi enkosini qaphela kusina kuyakujeqeza. Lo msebenzi womlandi uyathelelana nombuzo omude nenkomba nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa yindikimba nomlayezo. Ngakho-ke uma ufuna ukuthasisela lapha uphinde ubhale okunye, yana kule video ethinta indikimba nomlayezo esiyithumele sayiqopha phambilini. Mlingani wami nawe mfundi, uma usuqedile ukubhala imisebenzi yomlandi emihlanu noma umzimba wale essay, yeqa umugqa ubhale igama elithi isiphetho. Lesi yisiphetho se-essay, ngakho-ke veza uvo lwakho. Mina njengombhali wale essay bengingathi umbhali uphumelele ukusethulela umsebenzi womlandi. Usethulele imisebenzi emihlanu. Umsebenzi wokulandisa, wokusixhumanisa nabalingiswa, wokungenelela, wokuqondisa, wokwethula amaqiniso. Le ndaba siyikholwe ngoba ixoxwa nguye. Umlandi uphumelele ukwethula indaba yakhe njengomlandi wesibili. Wafunza abadlali noma abalingiswa amagama. Sezwa ngathi yibona badlali abaxoxa indaba kanti nguyena. Mlingani wami nawe mfundi, ngokubhala kanjalo ngizobe sengiqedile ukubhala i-essay emayelana nombuzo omude nenkomba nophawu lokuhlaziya oluthi umsebenzi womlandi. Ngiyabonga, niyathandwa. Ningakhohlwa ukusubscribe. Akhona namanye amashaneli athinta izinto enizifundayo khona la, njengencwadi yobungani, incwadi yokucela umsebenzi. Ngakho-ke yana kule shaneli ethi isiZulu Grade 12 Intervention uzothola izinto eziningi.